Bafethu mina ngikwazi ukuthi sikhoma Sasha, shiso kukamshayini. Oh, kusho usuku kamshayini uQueen B, usho njalo. Hayibo. Imali. Queen B ungena kanjani kule nto? Ngicela sibe yiteam, ngiyazi ngikwenzele phansi futhi akuselula ukuthi uphinde ungithele. Kodwa lokho akusho ukuthi angikuthandi futhi angikukhathalele. Queen B, ungitshotshela isikhwama uthi uzosebenzisa igama lokuthi uyangithanda. Emva kwalokho uthi mina ngijoyine mina. Kanti ungithatha kanjani ngempela? Awusho wena qatha. Uthela abantu abathatha udla ngamandla ubazi. Noma mhlawumbe bakushaye bamamela engqondo. Futhi khona ukuphapha. Kusho ukuthi na boys ami labantu ngabakhombi nokuthi bengiqalayo babona. Kodwa ngabakhombi yize yonke into enze ngokukhulu ukuphuthuma. Bama yodwa nje songathi izinto zenza ngiphuthuma. Ayifusekani mina. Yes, nomshayeli sibale yaza casha phansi kwegate. Ngizosuka nisuka khona. Senizokhuluma uthuvi la endaweni yami. Yes madoda, uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Ngithola kahle niphelele nonke. Anisho ke, mhla nomunye lona uhlanisela thina singawazi. Uchithi umuthi inkonyane madoda. Ngisho ukuthi yona lentsha le ayisidakamiza la emzileni wethu. Amadida kuthiwa afunda la isipho esihle. Nje uzocanaza nje la esikele sethi Rethaville. Manje ufile. Ayimanje akafili thina simve samusa sezuleni nqa ukuthi kumele isheshe ibuye lentsha. Nimthele ngamanzi mhlawumbe uzovuka. Hawu, sushilo. Vele bese ngimlindele. Bese ngwabekile. Hawu. Usezulini encane ubona uJesu lendoda. Lokuphambi kwakho uGadavu. Indoda engakuthandi uNkulunkulu. Indoda engakuthandi udlame. Kodwa lokukwena ukuthi uyafuna ukubona ulaka lami nesilwane esimini. Hayi indoda usungakhuluma. Hambo fa mina ngeke ngitshele lutho. Usaze kwamnandi. Usaze kwamnandi boy. Athule nje madoda. Ngoba ningamuza umlungu wami ukuthi uyakhuluma. Efuseko namshoni ngisemele sikukhahlele manje ngoba uyaphaka. Ayifusekana kuyona into engiyibuzile leyo. Empeleni nifika hle sesawa simasheni bona. Nifunani mina la? Lalelayo wena yengandoda. Ngizokubuza kube kanye futhi nangu ngifuna ungiphendule into eqondile yezwa. Uyathinteka nekuthunjweni kwadla ngamandla. Yalela ungabizi Queen B. Ayike gwebevu awuzosuka la usuka khona uzozenzela umathanda la ushaye nezintwana zami. Kanti nawe ke nje akinqinile ke ngiyaqhazula ngenkulu empama ekhala lingaxosha ifinyela kube manje. Ukuthi nje ngibalekela yona lento ama GBV. Ungabagajisa bonke kodwa ke mina ngeke. Buthi kuyikona nje ukuthi angiyiboni into engayilwela nawe ngoba into okhuluma ngayo ngiyazi. So hambanda. Kanti ke khulileke. Kodwa wazi ukuthi mawuthi uyathinteka kulento yadla ngamandla. Sohlangana esikhaleni sikaNtombela seniyosisindela kona amathi uNtombela usathutha. Mayenza sambili.
Awubheke nje la bafana. Baphuma manje. Akaphenge nje isikhathi esingakanani bephumile. Yazi ama-2K abuya asebumba ubuso ngathi umbheje lo waku TikTok. Edakala bafana. Yazi bona wasona ugwebe ukuthatha uQueen P mfuna umbamba ngesimnandi. Emile bengishanga lokho kumabhalobha ngithi ufuna ukubamba insonto. Bayakahle umngane wami isikhathi eshaya uQueen B. Wena belikhahlele ngoma manje uyapha. Are kana Ani benicabanga ukuthi ugwebe viyothini lapha. Ngana namangazi. Ngicabanga ufuna isikhwama. Sikhwama. Kube veze lapha indaba esikhwama. ileli finde lupo. Bayafela baphuta amapela vele kubhadlaza yonke le ndaba leyo. Thina kodwa sinofezeleza iphika thina. Yaqinisile mfethu samgoqa ensenza sure ukuthi uyakholwa. Mana ngiyaxaya mase nginesetheleka nje lapha engathi uthibele. Hey, kuba uhle yebo lo mothi namgoqa. Kodwa boma ukuthi useyazi indaba esikhwama, kingaze thini ningi kakhulu. Namanje wakafuna ukukhuluma. Engifuna ukwazi nje ukuthi ubani nomsipanelayo. Emva kalokho bese sekudedela uhambe. Manje kusasho. Ey'tshela iqiniso. Hamba ofa. Boss, ekudelela le nja le. Yayi ngeke ayishawe le nja le. Lento. Onothi ugesi lapha. Angeke on nje. Shila zona nje. Namanje wakafuna ukukhuluma. Phinde lapho umuntu. Lalela nto. Ugwebevu umuntu ephusha business. Hloniphi. Ubani ugwebevu ngempela? Ngabe amazi? Ugwebevu. Jeke bagwebevu. Leza ngosomaqoso. Oh, uthumali sinayi lesisodayisa ibusiness lezi khona emzileni wethu ayajwayela lento samele ibonakale nje. Uthini namhlonishwa? Yazini. Shine umoya. Hayi futhi teteleni. Senje nje iqiniso ngizongikhipha. Tetelo. No. Sinayi man. Sethini lapha lesikhwama. Indodangaza kulesikhwama lesi siqaleni inkinga njengokuxoshwa kwangizwe umculo ukhoze. Ayitani ngasho uliphinde intana plus sami isibhayini okay intana usibambele nokuthi intana sami kamshanga ngepopo intana indaba lesikhwama lesibhanti Intana ngiyakuza odaya masiphethe uLondon mothi bazoqema. angiyakuzwa intana bese ngithi ibhola kanje intana kwenza amasambe engqondo nabanye. Ayawo ayintona engawacabi ngiyakwazi phela. Wahlisa njani umoya ukuthi ububone ukuthi sezingeke usingelo gwebevu ngala olandala umuntu uzwa kanjani kuyobhala kusasa esikoleni hayibo bese uyeba laphansi dodo kumele inhliziyo soqala kuphi bafethu kumele sithole abanye abazosijoyina ukuze siqinise iskimu sethu ngoba abaningi abantu esazobhekana nabo Yipho elihle kodwa kwamele sisheshe ngoba imambi silingana nathi singagadla noma yinini. soqala phi mase kunje bafethu
ayizobonana. Kwenzani manje? Bo waqhamuka samagundane manje ngathi ukhona ukujahayo indaba. Zithini? Buza wami, cabanga sengiyazi ukuthi udla ngamandla bamgcinephi. Uthini? Nje bangisho buza wami. Sebenzile mfana, sebenzile.